Sisi wami, ungasikhiphi leso sisu, leyo ngane izokhula. Bheka thina namhlanje singakanani. Ekuseni mangiya esikoleni bengiphuma egcekeni ngingenamali ephaketheni. Iduku likagogo elihlala emabeleni nalo belingenawo ngisho isheleni. Ngezinyembezi emehlweni sengiyophuma esangweni, athi ugogo, "Mntanami, usuyobona egangeni." Ngiyahamba emgaqweni, amakhaza azenzela emzimbeni angalibhuluku engiligqokile namaphesha ezinqeni, nejezi engalivulelwa ingane kamakhelwane ebifunda emandiyeni nalo belumbala othe phecelezi, manje kwathiwa lidingakala esikoleni. Elangeni, emvuleni nasemakhazeni, mina ngizongena ngesheti lami elincane la ezingalweni elinembobo la ngasenkabeni. Uthini-ke imjunje senbantu behlekisa ngami emgaqweni? Phela mina bese ngisihlekwa nasendaweni. Nohlangana nami endleleni uyahluleka ukungena ezintangeni, uvela ngibuka ngitshele emehlweni nje athi, "Wena soze walutho la emhlabeni." Sengiyafika-ke esikoleni kuhlangahlangene emqondweni, wathisha umsebenzi awenzeki, okubhaleka ephepheni usizi nje ney'nkinga zasemhlabeni. Kodwa sisi wami, ungasikhiphi leso sisu, leyo ngane izokhula. Namhlanje singakanani? Uthini usize sengifika esikoleni, uthisha esibuza sihambe sidleni emakhaya ekuseni. Zibaleke iy'ngane ey'phuma emafutheni zidla ama-cornflakes, o-cheese, amaqanda nobhekeni, zicwebe kumina iy'nyembezi emehlweni. Ngizibone ngingelutho ngempela emhlabeni. Ngikhumbule ubaba ngimazi, kanti umama washona ngalelanga engiteta. Ngikhula ngikhala ekhaya, ngimemeza ugogo besinobe ngibeletha. Kodwa masihleli sixoxela, ugogo uyangidlela ukuthi o-BP noshukela la kuyena sebeyazenzela, noma nginini usengamenyezwa. Kusho ukuthi mina sengosala ngedwa. Nasesikoleni ngiyahluleka ukufunda, le ndaba iyangihlukumeza. Sengiyabuya-ke esikoleni, akukho lutho emabhodweni. Ugogo uzidlela iBhayibheli, oGenesis noMatewu. Sihlale emthandazweni, simbikele walenga emnqamlezweni. Phela washo yena nangalesikhathi engakashiyi emhlabeni ukuthi usizi lohluphekileyo luqhamuka ezintabeni. Alithathe ugogo ibhodo lingenalutho, alifake amanzi, alibeke emlilweni. Ngikutshela isimanga ukuthi sothi solala embhedeni sobe sesibhudliswa kwey'ngane zezicebi zivungula inyama emazinyweni. Angandlula uNkulunkulu usebenze emangalisweni. Sisi wami, ungasikhiphi leso sisu, leyo ngane izokhula. Bheka nje singakanani. Uthini-ke usize sengisengedwa, ngiphuma nendishi ngiyakucela. Ngifika kamakhelwane bedla, bengipikela.